Manini. Ngisacela ukubuza la wey'ngane zakwethu. Waphelela phi lokhuzane kwakuthiwa uyanyanywa abantu, uzondwa abantu. Mhlawumbe aningilekelele lapho zingane zakwethu ngoba sengicinge yonke indawo. Ngicinge ngisho otshanini, ngacinga ngisho phansi kwamatafula. Ngambheka nje yonke indawo lokhuzane onyanywa abantu. Angimtholi, akatholakali, aningilekelele bafowethu. Kanti waphelela phi lokho kwakuthiwa nje unesicwaco ngendlela eyisimanga, unyanywa abantu. Ikakhulukazi emva kokuthi wahlukanisa unyaka ngengoma eyayithi umjolo. La landa kakhulu emlonyeni yabantu lelele ukuthi uyanyanywa abantu. Kanti baphi labantu abamnyanyayo lo ukhuzana kwaMpungose? Hayi ngeke bafowethu. Mhlawumbe anisho lo engimaziyo ngoba lo nyanywa abantu mina ngimtholi. Sengimcinge yonke indawo. Engimtholayo ngithola lo waseNkandla eMandaba. Ingane kaMangema. Uyena ke ngimtholayo. Futhi lo engimtholayo abamthanda abantu hey ngendlela abamthanda ngayo. Hayi khona. Angaze ngiyibona ingane ethandwa kanje. Iyo le kwakuthiwa unyanywa abantu, hayi mhlawumbe hayi kwakhulunywa ngomunye ukhuzane izingane zakwethu, mhlawumbe hayi kwakhulunywa ngomunye. Lo yayo uyathandwa ke lo engimazi ukhuzane. Lo ukhuzane lo abenodwendwe obonakalise nje kahle kamhlophe ukuthi uthandwa kangakanani abantu. Kubonakala kahle kuhle kwekati emhlophe ehlungweni kwayisho lwamaXhosa nje. Uyabona? Lo muntu uyathandwa abantu loya. Naku manje beqasha emcimbini le kaDisember to January le mcimbi nje ye-festive. Hey, lo muntu bayamthanda abantu loya muntu lo kwaMpungose lo ingane kaMangema. Hey, kuyo yonke imicimbi beperforma kuyona bebejabula abantu baze bacela impinda. Niyajabula ke nina nabalandeli bakhe ngoba phela labaculi banabalandeli ya. Siyezwa ukuthi okhuzani banabalandeli babo, nomthandeni banabalandeli babo. So umuntu omlandeli nje kakhuzani uyajabula la ikhona ngoba ulandela umuntu othandwayo abantu. Uyathandwa lo muntu abantu. Ngikhuluma nje mina ngiyimele, angikhethi ihlangothi kodwa nje ngizobabaza, ngizoncoma ukuthandwa kwalensizwa yaseMandaba. Ithandwa nje abantu, iyathandwa nje insizwa abantu bafowethu. You like it or not, lo muntu uyathandwa abantu ngendlela eyisimanga. Sekuvele kaningi lokho ukuthi ukhuzana uthandwa kangakanani abantu. Lona ke ozondwa abantu nesicwacwa unyanyisa abantu. Hayi ayasimazi thina, asimtholi, sithola thina lo othandwa abantu. Futhi kube worse ke after esethathile lo waseNkandla ukhuzana lo waseMandaba. Uyabona njengoba esenonkosikazi nje hayi abantu bamthanda ngendlela eyisimanga. Kuvele kwa worse kunokuthi bamnyanye, bamthanda more and more ukhuzana umfana kaMpungose. Angibonge izingane zakwethu. Inkosi ithela umusa kuyisonto nje.